Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Abe nathi-ke uNkulunkulu sisabuka izwi lakhe, Luke chapter 8 verses 49 to verse 56. Le ndaba engikhulumayo indaba yokululanyiswa, the healing of ingane kaJairus. You know the beginning of the story, kodwa namhlanje ngifisa mhlambe uqala ku verse 49. While Jesus was still speaking, someone from the synagogue's official arrived and said, "Your daughter is dead. Do not trouble the master any longer." While uJesu esakhuluma, kufika isigijimi emzini kaJairus sizotshela uJairus ukuthi indodakazi yakho seyishonile. There is no longer a need to bring the master with you, ngoba lo ozomcelela usizo useshonile. And for the first time ngifisa ukubuka, enter into the mind of Jairus. He's stunned, he's shocked, possibly sad, possibly disappointed, possibly angry. But also ingane yakhe ishone engekho. One of the saddest things, ukushona komuntu omthandayo ungekho eduze kwakhe. And we know this so well. Ihlobo zethu ezaphuma emakhaya during COVID, fanele siyise esibhedlela because sasitshela ukuthi esibhedlela izothola usizo. Either ezinye zashona endleleni, ezinye zashona zishonela esibhedlela. Nawa kusho ukuthi abantu abashona esibhedlela bayashona. Kodwa into ebhlungu ngalesa sikhathi naningakwazi ukubonana. To die all alone. And there are two aspects engifuna ukukhuluma ngawo la. The first one is the fact that she died ubaba esaphumile. And obviously umama and whoever was around witnessed that. And so singambonga uNkulunkulu ukuthi uma was present ekushoneni kwalengane. Kodwa ngibuka ipain kaJairus, ingane yakhe ishone engekho. Abazali abaningi abaqotho ayikho into abangeke bayifise enhle bayifisele abantwana babo. Bayabathanda abantwana babo, abafuni ukubabona bephatheke kabi, abafuni ukubabona belimele emphefumulweni, engqondweni nasenyameni. Umzali akayeki ukukhathazeka ngomntwana wakhe. Ingakho mina nasenhlizweni yami ngithi nakufa akuyishintshi leyo nto kumzali. Ngihlale ngicabange ngijule ukuthi nalabo asebalala uNkulunkulu ebanika ithuba lokuba basondele kuyena. Ngiyacabanga ukuthi
bayabakhulekela abantwana babo ukuthi inkosi ngashiya emhlabeni osibanibani, inkosi ngashiya kunje, inkosi ngicela ubhekelele ikhaya lami. Khona kodwa futhi nokunye engikucabangayo. Now ithandwa zami, death could mean so many things. We can talk about the physical death. Usibanibani useshonile. But also we can talk about spiritual death, emotional death. Umuzwe umuntu ethi lowo kade afa kumina, lowo muntu no longer exist empilweni yami. Khona abanye abantu empilweni othola ukuthi uzokutshela kahle kamhlophe ukuthi mina kade nga-check out kuleya relationship, kade nga-check out kuloya mshado, kade ngaphuma kuwena. Yabona umhlala phansi uyibhekisisa kahle le ndaba ijulile. Kunabantu abahleli nesidumbu endlini kodwa bona bazi. Kunabantu abahleli nesidumbu egcekeni kodwa bona abazi. Kuneyingane othola ukuthi ubudlelwane bazo nabazali labantwana abusekho. Uthola ukuthi uyamzonda ubaba okanye umama. Uthola ukuthi bayaprethendelana abafunani. Abanye abaze baprethendelane batshelane emehlweni, wena ngiyakuzonda, wena ngiyakunyanya, wena angifune lutho ngawe. Omunye azakutshela emehlweni ukuthi mina ukube ngangikwazi ukuzenzela ngabe wena ngakukhipha. Omunye amtshela emehlweni ukuthi ngiyayisola ukuthi akuphumelelanga ngani ukukhipha kwami. Omunye amtshela emehlweni ukuthi wena ngiyakuzonda. Omunye azonde aze azonde abazukulu. Thandwa zami, ngibuka le ndaba ethi ungabusamkhathaza uJesu ngoba indodakazi yakho seyishonile. Ngifuna ukuthi mina mhlambe kuwena mukhathaze all the more ngoba sekukhona ukufa empilweni yakho. Yabona thandwa zami, there is a thin line between life and death. Normally umuntu uma eshona, one of the things esibona ngazo ukuthi ayibo akasaphefumuli. Ayibonanga usibanibani evane yetha evala amehlo. They slip into death. Balala ubuthongo baphakade. Balala ubuthongo bokufa. Ngiyayibuka lento ngithi mina mhlambe uNkulunkulu akeze azozivusela abantwana bethu, abayeni bethu, amakhosikazi ethu, abazali bethu. Thandwa zami, kubalekile ukuqonda ukuthi kwenzakalani empilweni zethu. Yabona, there's so much going on in the world.
And many people are interested, and rightfully so, but not at the expense of not knowing what is happening under your nose in your own house. Kahle kahle kumele sikhathaze ukuthi kuhamba kanjani. You know, one of the greatest businesses in life, one of the greatest firms or big businesses is that on a weekly basis, the management must meet. On a weekly basis. Abanye even twice a week. They must know what is going on. Ayikho into ekumele yenzeke bengayazi, bengayibonanga, bengayi-anticipateanga, bengenayo i-solution for it. That is a big way of running a business. Maliqala nje leli sonto, management must meet. Yini eyenzekile ngeweekend, yini esivukela kuyona kuleli sonto, athina ama-targets ethu, yini efaneke siyilungise, yini ezoba i-threat, yini i-opportunity, yini engekho, yini i-weakness, yini i-challenge, yini ekumele yenzeke in order for us to achieve what needs to be achieved. Abanye will even meet on Wednesday. How far are we? Zamba kanjani izinto zethu? Are we meeting ama-target? Masingawamithi yindaba. What are the mitigating factors esowafaka to make sure izinto ziba ilento esifisa zibe yona? On Friday, siyazi, have we met the target? If not, why? How is that going to affect the progress? That's what good companies do. That's what we should be doing in our lives. Kwenzakalani? Kwenzakalani empilweni yami? Kwenzakalani empilweni yakho? How can I help you? How can I be of assistance in allowing you to achieve lento ofisa ukuba yona? Khona into engithintayo. On hearing this, Jesus answered him, "Do not be afraid. Have faith. She will be saved." Ungesabi. Iba nokukholwa konke kuzolunga. That's your word for the day. Ungesabi. Kholwa konke kuzolunga. Ungesabi. Kholwa konke kuzolunga. You know, one of the most beautiful experiences in that verse 50, it's what Jesus says. I mean, ishonile lengane. She's dead. Kodwa uJesu uthi ungesabi, kholwa konke kuzolunga. What more can I ask for? What other sign can you pray for? What other message can I long for? When I thandwa zami, there is no such a thing, at least in my experience. There's no coincidence. There is no coincidence. Ungesabi, kholwa konke kuzolunga. Ungesabi, kholwa konke kuzolunga. And that becomes your message. Yabona uJesu wenza into
engithintayo, engimangazayo, in the midst of death, of chaos, of confusion, of uncertainty, of illusion. He just comes and he looks at you. And I can imagine him turning around and looking into his eyes and possibly touching him emahlombe, emrabha, ethi mfana wami, ungesabi. Athi kholwa, athi just have faith, athi konke kuzolunga. And that's, I think, what God is saying. Ungesabi. There's no need to fear. Yabona kwesinye isikhathi we overthink. We overanalyze. We overcalculate. Siyapanika. Siyatatazela. We overplan. Hayi ngizomphendula kanjena, hayi methi ngizothi, hayi menza kanje ngizokwenza kanje. Ngisabi. Yabona khona abanye abantu, they overplay something in their heads before it even happens. And when the reality happens, uthola ukuthi sewujuluke, sewumanzi, uthola ukuthi sewuphenike, uthola ukuthi sewusabe, uthola ukuthi sewukhulume kwaze kweqe engqondweni yakho, and only to realize there was no need. Yabona khona ezinye izinto empilweni ekufanele ungayitatazeleli. My God, I like that word. Musukutatazela. Don't panic. Don't panic. Musukutatazela. Methemba uNkulunkulu. Yabona khona abanye abantu who are overthinkers. Manje kuzokwenzakalani ngami, labantwana bayahamba baye boarding school, manje kuzokwenzakalani ngami, I'm being retrenched, manje kuzokwenzakalani ngathi umyeni wethu uluza umsebenzi, manje don't overthink. Don't overthink. Yabona babehlakaniphile abanye abantu mabethi we'll cross that bridge when we get there. And mubabuza ukuthi, what do you mean? That we might not even need to get to that bridge, or we might even get to that bridge and realize ukuthi there is an alternative. Do not waste your time in overthinking. Thandwa zami, kunabantu who are just warriors, not warriors. They worry. They worry like anything. They're always scared. Bahlezi benovalo, bahlezi bethukile, ungazi ukuthi abakhishwanga inyoni. And sometimes we are married to those people. Sometimes we live with those people. Sometimes we are led by those people. Musukwesaba. Yabona, one of the greatest things I've learned over years, ungesabi, ungethuki. Don't do that. Musa nje ukwesaba. Musa nje ukwethuka. Trust God. Methembe uNkulunkulu. Uthi namhlanje uJesu, ungesabi. Do not be afraid. Kholwa. Have faith. Konke kuzolunga. Your daughter will be saved. Kuzolunga, sithandwa sami. Kuzolunga. Can you write that down for yourself? And tell yourself, kuzolunga. Why? Because uNkulunkulu usho njalo. Kuzolunga. Ngoba umnikazi wento usho njalo. Lento boyibuka let's say usekishini uyapheka kunento ozama ukuyenza
and examine kwakho kuyenza lento you realize ukuthi ayibo mina angisazi-ke ngizolenze njani leli bhodi, kufanele qhamuka uchef, animeqhamuka uchef angene ekitchen athi sesinje isimo la bese uthi mfethu angazi ngizokwenza njani, kunabantu kanje kanje, athi hayi khuleka athi letha la iphinifu, athi kuzolunga. My God, uma uchef esengene ekitchen wathi hayi khuleka kuzolunga, I will wiggle something out of this and I will come out with something abantu abazoyidla bayi-enjoy, wena go relax, hamba okwenza ukuthi nokuthi, mina I will take care of this. How much more mase kufika uNkulunkulu? How much more mase kufike umnikazi wendaba athi kuwena sibanibani, engani mina ngiyakutshela kuzolunga. Nkosi useshonile athi engani ngiyakutshela kuzolunga. Nkosi usefikile wathi lento ayisenzeki, engani mina ngiyakutshela kuzolunga. Thandwa zami, can we trust God with that? Kuzolunga. Why usaba? Why utatazela? Hlala kumina nami ngizohlala kuwena. Now let's move on to something also powerful. When Jesus arrived at the house, he allowed no one to enter with him except Peter, John, and James, and the child's mother and father. Uthe uJesu esefika emzini kaJairus, khona abantu abanqabelile ukuthi bangene naye. Khona abantu athe anginendaba maningiphelezela, kodwa mase ngene endlini ngengikwazi ukungena nani. Yazi khona isimo esinjalo empilweni. Khona abantu emhlabeni abazokuphelezela. Khona abantu empilweni abazokuphelezela. Ngisacela ukukhuluma ngiqoshamise kancane ithandwa zami. Ngisacela nje ukuqoshamisa kancane. Uyawubona emuphuma ekhaya la kwakho, especially uhamba ngenyawo. Uyaphuma ekhaya la kwakho uhambe ngenyawo, kungenzeka endleleni uhlangane nomuntu nihambisane. It does not mean niyandawonye. Kodwa nihambe emgaqweni ndawonye, niyaxoxa, futhi ngenza ngibele netekisi efanayo. Kodwa it does not necessarily mean niyandawonye. Even noma kuthiwa niya ngandawonye, aniyokwenza into efanayo. Umuntu nomuntu unento yakhe. Umuntu nomuntu une-purpose akumele ayigcine empilweni. Umuntu nomuntu unesikweletu akumele asikhokhe. Umuntu nomuntu unento abekelwe yona. Kodwa futhi muphuma ekhaya, kuyenzeka musahamba, wena ofuyile uthola ukuthi inja yakho iyakulandela. Naw kukabili, omunye uthi mimlandela angabi nandaba, imphelezele, imshiye halfway. Omunye uthi mifika ayixoshe athi ayayayayay, hamba wena uzolinyazwa zimoto. Now une choice. Khona abantu ozothi muhamba nabo, abanye uzothi indlela yakho iphela la. Abanye uzothi sibanibani, ngicela ungangilandeli ngoba ngifuni ulimale. Ngicela ungabi ingxenye yalento, angifuni ulimale. Ngicela ungayiboni lento, angifuni ulimale. Ngicela ungahambi nami ngoba ngekukwazi ukubuyela emumva, angisakwazi ukukuvikela emotweni. Kodwa futhi khona negroup yesithathu, izinja eyivetane iqhamuke
zikukhonkote. Empilweni iyamukela ukuthi endleleni kohlezi kukhona at least those three kinds of people. Ohlangane nabo endleleni ongenzeka ukuthi nizohambisana, but it does not mean niyandawonye. Futhi it does not mean fanele bakushintshe bakise la esebeya khona. Futhi it does not mean sekufanele kuba kerishe bakiye nawe la ofuna ukuya khona. Number 2, ungathola ukuthi uphelezelwa yinja yakho. Uyijwayele, uyayazi. Ukunuka kwayo uyakwazi. Amazenzayo uyawazi. Wena odecidayo ayikushiye manje, wena odecidayo ukuyixosha. Number 3, kukhona nezinye izinja ezizoqhamuka emgaqweni akuzona ezakho. Now inja yesibili, le yesibili yasekhaya ayisoze yakhonkotha ngoba iyakwazi. Izohamba eceleni kwakho, izohamba idlalela, izohamba ingenendaba ngoba ingeyakho, iyakwazi. Kunezinto esisuka nazo emakhaya siyazazi, ziyasixaka siyazazi, kodwa siyakwazi ukuzimela. Bese kuba khona inja yesithathu. Le yesithathu izokhonkotha. Le yesithathu izofuna ukukuluma. Le yesithathu ayinendaba nawe. Le yesithathu ayizili ukuzokuvikela. Le yesithathu izokulimaza. Qaphela. Ayingakulimazi ke lenja. Asingakuboni wena sewuyabaleka uyabuya uzekhaya ngoba usuwophi igazi ngoba lenja seyikulumile. Kodwa futhi ke asingakuboni nawe sewuguqa emgaqweni sewubhizi ulumana ukhonkothana nalenja. Ingakho abanye bethatha induku, bethatha amatshe, beyishaya lenja, beyixosha, betshela omakhelwane, ayibo bambinja yakho ngoba izongilimaza bese ngiyakubopha noma ngizoyishaya bese ubukhelwane bethu bulimala. Kodwa la ngifuna ukuya khona, kuzo zontathu lezinto sizoyithola endleleni, kodwa wena ungayeki la okumele uye khona. Thandwa zami, isiZulu kasitolikwa. Asiqhubeke. Uthi uJesu mefika ngasemnyango ebesethi indlela yakho iyama la. Wena awusakwazi ukuqhubekela phambili. Wena awusakwazi ukungena nami kulendlela, kulendlu, kulomnyango engimele ngingene kuwona. Thandwa zami, akuvibalekile leyo nto. Yazi iningi lethu silinyazwa ukuthi asikwazi ukuzikhulumela. IsiZulu sithi umlomo yishoba lokuyiphungela. Khona abanye abantu abalinyazwa yinto abangayifuni, abangayithandi, kodwa bayasaba ukukhuluma ngayo. Why? Abanye babo, not bonke, abanye babo bayayisaba i-conflict. Number 2, abanye babo bayathanda ukuthandwa even at their expense. Ngiyabasaba ke mina abantu abanjalo in leadership. Ngiyamsaba mina umuntu ofuna ukujabulisa wonke umuntu. Ngiyamsaba mina umuntu ongenawo umgogodla. Ngiyamsaba mina umuntu ongakwazi ukumela iqiniso. Because you realize ukuthi lento ayilungile. Kodwa mina angifuni conflict. So la uthi
kodwa la usho the opposite. Hayi, ngesizulu siyayisithi umqhathi lo, ixoki, iphiqiphiqi. Now uJesu ngiyamthanda mina, ukliye, akathumeli, uyisholo yena. Sibanibani, nawe sibanibani, nawe sibanibani, ngizongena nani, nina ngengene nani. Yazi uJesu akayiqali lento. Niyamkhumbula eya ensimini eyokhuleka? Niyamkhumbula ekhuphuka entabeni eyokhuleka? uJesu wayinganqeni ukuthi nina nonke ngihambe nani la, kodwa wena nawe wozani ngiphelezeleni asambeni. Ngifuna ukuthini? Uyabadinga abantu abanjalo. Uyabadinga abantu okwazi ukubahlunga esixukwini. Khona igama lesizulu engilithandayo elithi ubuningi buyabona ububende. Ubuningi buyabona ububende. Too many cooks spoil the broth. Abapheki abaningi abadingakala ebhodweni elilodwa. Uyabona nje mina la ekhaya nginompheki wami ongiphekelayo. Uyedwa nje vo. Mangaphekelwanga nguyena ngizophekela usisi wami. Kodwa nje nginompheki wami ongiphekelayo. And both of them are very good. Kodwa nje nginompheki wami ekwaziwayo ukuthi manje uShila uzongiphekela. And akekho olishaya ibhodwe njengaye. And it's clear. It's like noma ngisaye ekhaya ngangilazi ibhodwe nesandla sika mama. Ngangisho futhi mangifikile ekhaya mangithi ngiyaphaka ngiyadla ngithi ayi ncom lokhu akuphekwanga wena. Akuphekwanga wena lokhu noshada ngoba ngiyasazi isandla sasekhaya. Yabona kubalekile kanjalo nakushila ngenze njalo. Ngiyasazi isandla sakhe futhi ngiyamtshela mepheke ngithi yabona ke namhlanje mnganami hayi bewungathanda ukupheka. Yabona namhlanje hayi ngiyayibona lelo ngoba ngiyasazi isandla sakhe. Khona la ngifuna ukuya khona. Ngifuna ukuthi wazi ukudla okudlayo. Khona izulu engifuna ukuyakusona. Wazi ukudla okudlayo. Ungathi ngokuxakeka kwakho udle noma yini. Kwazi ukudla okudlayo. Kwazi uhlobo lokudla okuza. Baza abantu abadinga eduze kwempilo yakho uma uyosebenza umsebenzi obalekile. Ungavesane ufake noma ubani uzolimala. Thandwa zami, ungahamba udla noma yini. Baningi osomathuba la ngaphandle. Ubobona uminyama isiqala ukubola ave ziningi inhlobo zeimpethu neimpukane ezivakashelayo. Awusoze wabona inyama ebolile idliwa intuthane. Ebolile intuthane kuyona. Hayibo. Intuthane ifika ingakaboli. Kodwa ithi misizofuna ukubola neintuthane ziyayibalekela bese kugijima impethu kuyona. Hlobo luni lwabantu abakunikeza ukudla okudlayo. Thandwa zami kuve kubalekile umuntu izulu lesi esijulile esidinga ukuthi usitolike noma usibuke ngamehlo okukhula. Hlobo luni labantu abakulethela ukudla
ungahambi udla noma ikephi, futhi ungahambi uwamukela ukudla noma isiphi isandla. uJesu is very clear. Peter, James and John. And you know what? Akakaze ashintshe. Njalo uma esezolungisa ezinye izinto, uma ezoshiya lo 9 eceleni, uzohamba nalo 3. Peter, James and John asambeni. Uyabona kunezinye izinto uNkulunkulu azokunika zona. Kunabantu azokunikeza bona, kunabantu abazoyifikela, kunabantu abangosomathuba, kodwa hlala kulaba akunike bona. Peter, James and John. Ungaye entweni nabantu abarong abazofike bayibolise. Yabona muhamba neintuthwane, intuthwane izofike ithatha ukudla ihambe. Muhamba neimpukane, impukane izofika zidle zibolise. Kube neimpethu. There's something so deep. There's something so deep uNkulunkulu azivezela zona. Uthatha uPeter, uJames, uJohn, kubo yena, kubo ubaba, kubo umama. These are 6 people. Ngiyithanda mina le ndaba. Kulo 6 people osulaphana. Uthatha umama. Ufike nje nalo 5 wakho uJesu. Bamfica uma uhleli. Athi mayifika uma, angimazi uma unjani, ukube bekuumuntu omnyama wase-Afrika omhlambe omnguni, besiyomfica esehleli phansi, besiyomfica esehezile, besiyomfica esekhanyisa ikhandlela, besiyomfica esezothile, mhlambe isidumbu mawukuthi sisakhona egcekeni, besiyosifica sebesimbozile, base beyasiheqeza, khona kuzohloniphiswa, mhlambe kusalinda ubaba. Asimazi ubaba uthatha isikhathi esingakanani ukufinyelela la umntwana ekhona, kodwa mhlambe alinda ubaba bese kuthiwa nangu umntwana useshonile. My God. Wethandwa zami, ukhona phakathi kwethu owake waphuma ekseni emzini wakhe ayitshela ukuthi mhlambe mangibuya ngizobuya sengibizwa iphone call ukuthi usibani useshonile nange kamereni. Ukhona othi mayiphuma endlini ayitshela ukuthi mhlambe ngizozwa iphone call kuthiwa nangu usibani ulele emgaqweni ushayiswe imoto. Ukhona okayitshela ukuthi mhlambe njobe semsebenzini ehleli phansi kuzofonelwa izihlobo zabo kuthiwa nangu usibani usevedane wayetha sambone eshayeka phansi useshonile. Have you ever thought about lo baba? Do we even ever think about izihlobo zethu ezishiyayo? Khona lo mkhuleko ukuthi ngiyazi ngiyakufa, kodwa ngazi ngiyofa nini, noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani. Bambalwa abantu mabevuka ekseni bathi angizizwa kahle. Mina ngikhuluma ngemdondoshiya yabantu, ngikhuluma mina ngabantu abayimqemane, ngikhuluma ngabantu abaphuma benama plans emasibuya ntamba masokwenza ukuthi nokuthi ngeweekend ufuna senze ukuthi nokuthi. Athi uNkulunkulu ngeke kufice. My God, athi ngeke kufice. Ngifuna ukuyaphi? Ngifuna ukuya encwadini kaMshumayeli. Uma eseyoyiphethe incwadi yakho uMshumayeli athi jabula nsizwa nakwentombi ngobusha bakho,
athi ngoba ngelinye ilanga uyakubuzwa ngabo. Ngifuna ukuthini? Ngifuna ukuthi live each day as a blessing. Live each day as best as you can. Don't let life rob you of the beauty that lies in each day. Ungavumeli inkinga, ungavumeli inkathazo intshontshele isibusiso sosuku. Phila wazi ukuthi vele ngiphila emseni. Phila wazi ukuthi ngingafa noma inini. Phila wazi ukuthi I want to live as best as I can today. Sisesihle sibonwa yilanga. Think of tomorrow, but not at the expense of living today as best as you can. Thandwa zami, ukufa komuntu into encane. Very few of us think about ukufa kwethu. Ukuthi ngenzeka namhlanje lithi malishona lishone nami. Ngenzeka namhlanje lithi malishona lishone noma wami. Ngenzeka namhlanje lithi malishona lishone nomntanami. Don't let anything rob you of life. Make the best of anything and everything. Phila wazi ukuthi ngisemseni kaNkulunkulu. Ingakho kumina singekho lesi sidingo esithi uzophila impilo yokwesaba kuze kube nini. Uyophila impilo yokuba livaka kuze kube nini. Uyophila impilo yokujabulisa abantu at your expense kuze kube nini. When will you take care of yourself? When will you spoil yourself? When will you let down your guard and just enjoy being alive? When will you do that? La ozosho khona ukuthi today was a beautiful day. La uzosho khona ukuthi but today I was at peace. I was happy. Thandwa zami, impilo is not always going to be kind. Impilo is not always going to be gentle towards you. Mhlambe enye into engifuna ukuyisho ukuthi ungalindi omunye umuntu akuphe injabulo oyidingayo. Write this down for me. Ungalindi omunye umuntu akuphe injabulo oyidingayo. Don't wait for anyone else to give you permission to be happy. Ungalindi omunye umuntu akunike injabulo oyidingayo. Make your own happiness. Make your own happiness. Unganciki komunye umuntu. Yazi khona lento engaye ngakhuluma ngayo, ama solo vacations. Yabona khona omunye umuntu ozothi kuyena awusibani bani ngeweekend ngicela ungiphelezela ngifuna siye endaweni ukuthi noma ngine movie engifuna ukuyibuka noma yazi ngifuna ukuya on holiday. No.
khona omunye umuntu othi mase azi ukuthi hayi vele uSibanibane ngeke enze lutho uzolinda mina, uSibanibane ngeke enze lutho uzodependa kumina. No, don't give people. I always say this, ethandwa zami, and ngokusho ngize ngife, do not give your power away. Ungalindi omunye umuntu akuphi injabulo idingayo. Do not give your power away. Awukwazi uku-afforda ukwenza leyo nto. Do not give your power away. You are your own master. Make sure ukuthi uyayijabulisa. Make sure ukuthi you spoil yourself. Make sure ukuthi all your needs are taken care of. Do what you can while you can. I love that. Do what you can while you can. I always say one simple thing. Do not give your power away. Do not give your power away. You are the captain of your own ship. You are your own master. Don't give your power too easily. Ithini esinika abantu ipower over us. Ithini esinika abantu ipermission ukuthi bazenzele ngeimpilo zethu. No matter how desperate you think you are still free. You are still powerful until you give that out. You can't do that. You cannot give your power away. Now, uyangithinta la uJesu uma esefica lo wesifazane. Hleli yedwa lo mama. uJesu uthi mengena kowesifazane, all those who were weeping and mourning for her, when he said, "Do not weep any longer, for she is not dead, but sleeping." And they ridiculed him because they knew that the child was dead. But he took her by the hand and he called, "Talitha kumi," little girl, get up. Mina uyangithinta uJesu ngoba uthi mengena axosha abantu, axosha zaxoshe nalaba abakade bezokhalisa, axoshe azaxoshe nalaba abahleli eminyango, axosha azaxoshe nalaba obuyitshela ukuthi bazokusiza. Moya ongcwele, let's say this again. Yazi uJesu enye indoda. uJesu uxosha abantu esitshela thina ukuthi bazosiza thina. uJesu uxosha abantu esitshela ukuthi bazosikhalisa. Awukumvumela uJesu abaxosha abantu angabadingi empilweni yakho. Nanku umkhuleko wami. Nkosi Jesu, baxoshe empilweni yami abathi bazongikhalisa kanti bayizitha. Nkosi Jesu, baxoshe empilweni yami abathi bazongikhalisa kanti bayizitha. That's a beautiful prayer, eh? Nkosi Jesu, baxoshe empilweni yami abathi bazongikhalisa kanti bayizitha. Uyazi ukuthi isitha can infiltrate your life through ama-frenemies akho, when you think they are friends but they are enemies. So umkhuleko wami is very simple. Nkosi uJesu, baxoshe empilweni yami abathi bazongikhalisa kanti bayizitha. Baxoshe. Uyazi
mina uyangithusa uNkulunkulu, uhleze ngithusa mina le ndoda, uhleze ngithusa. Yazi uNkulunkulu uma esezokwenza something so powerful, khona abantu ekumele abaxoshe. Anizwa lento engifuna ukuyisho. Uma uNkulunkulu esezokwenza something powerful empilweni yakho, khona abantu azobasusa. Uma uNkulunkulu sekukhona into ayenzayo, there are two kinds of people. Khona azobaxosha ngoba akafuni bayiwitness lento yenzeka. Khona azobaletha ngoba uzofuna ungidlala itafula phambi kwezitha zakho. Mina nemuzwa kodwa le ndoda ekuthiwa uNkulunkulu. Khona abantu azobaxosha, lalela. Khona azobaxosha because njobe senza lesimangaliso akafuni bayiwitness lento. It's not for their eyes. Uzobaxosha lapho. Kodwa futhi khona azobamema because ifanele kandlala itafula phambi kwezitha zakho. So khona abazohlala nawe ungadideki. Uthi wena hayi ngoba laba basele ingoba nakho uNkulunkulu ebathemba ngempilo yami. No, they are there so that mesendlala itafula bahambotshe. Sawubona. Ungayixoshi zonke izitha zakho. Ungazixoshi zonke izitha zakho. Fanele kube khona ozozigcina so that zizohamba ziyotshela ezinye izitha zakho ukuthi hayibo nangu usibani bani engafi. Nangu usibani bani sithi akwenzeki. Sithi akwenzeki. Yazi kodwa bafethu niyambona uNkulunkulu. Kodwa ithandwa zami niyambonani ukuthi uNkulunkulu wenzani? Niyambonani ukuthi uNkulunkulu, yabona le ndoda ngolonga ngitshela ixoku uNkulunkulu. uNkulunkulu uyixoki bafowethu, ngiyantshela mina uNkulunkulu uma esephe kwamaplans akhe ngathi uyahlala hleke yedwa. Uyibona indoda yasezulwini ithi bafana bami, ithi ngizonidlalela umlabalaba. Awubhale phansi. Nangu uNkulunkulu edlalela umlabalaba. Don't panic when uNkulunkulu edlala umlabalaba. Futhi ungafuni ukumsiza uNkulunkulu uma edlala umlabalaba. Umsizelani? Uyawazi nama moves akhe. Awazi. Muyeke uNkulunkulu abe uNkulunkulu. Khona lento ayenzayo umntaka Maria engithintayo. Uyobamba lengane yentombazane ngesandla. No, I don't think inayizwa lento engifuna ukuyisho. Bathe lengane isinjani? Isishonile. Now, uJesu uyoyibamba ngesandla. Akavunyelwe. IJuda nje leli. Akavunyelwe ukuthinta isidumbu. Akavunyelwe. Ngifuna ukuthini? When uNkulunkulu esezokusiza, he will break all protocol. uNkulunkulu esezokwenza izinto zakhe, ngeke angene ngomnyango ovuliwe. Uyongena umnyango uvaliwe. He will break all protocol. Uyohamba phe kwamanzi. He will break all protocol. Uyoshaya idwala koqhuma amanzi. He will break all protocol. Uyovula ithuna angcwatshwe kulona. He will break all protocol. Uyoshiya ingubo ebade engcwatshwe ngazo aphume. He will break all protocol. Uyomemeza bamlalele. He will break all protocol. Uyangizwa ngifuna ukuthini isithandwa sami? When uNkulunkulu esezokusiza, he will break all protocol. Ungamcream uNkulunkulu.
ungayitsheli futhi ukuthi uyamazi. Ngeke umconfirm uNkulunkulu. uNkulunkulu uzongena ngendlela ongayicabanganga. uNkulunkulu uzovusa into ongayicabanganga. uNkulunkulu uzovula intuba ongayibonanga. uNkulunkulu uzofika nesolution ongakazi uyicabange. Yabona wayiqinisile othi thina siyacabanga siyafisa kodwa ekugcineni uyedwa umuntu okwazi ukuhlela ngempilo yomuntu uNkulunkulu. Uyedwa vo umuntu okwazi ukuhlela ngempilo yakho uNkulunkulu. Mina uyangithusa uNkulunkulu. Uthinta umzimba osufile. Uyazi kwesinye isikhathi ngiye ngimbuze mina uNkulunkulu ngithi mina wenzani manje? Hayi wena wenzani? Mususibukanisa nabantu. Yabona uNkulunkulu when he's doing all great things in my life ngiye ngithi mina usukwenzani ke manje? Bese mina musukwenza kakhulu. Boze bakhuluma osibani ontaba kakhonjwa. Kufanele kube umkhuzi. Hayi ngenzi kakhulu. Ngoba uNkulunkulu enye indoda. uNkulunkulu enye indoda. uNkulunkulu uzokakwenzela imangalisa emsebenzini bebehleli bonke sebedecide behleli bonke sebekhulumile athi uNkulunkulu athi singene ezintweni athi ezinzima bathe hayibo ngeke kuthiwa no ngekaphume lapha ngekaphutshuke lapha kuthiwa ngeke sambamba uthi we athi uNkulunkulu batheni bathe ngikuphutshuke lapha vele buke nguphume lapha nganobuzo phuma la athi suku uNkulunkulu abekuphahlaza uphahla phezulu athi phuma lapha. Wayithini kanti obhala kahle umethi itsha balahlile abakhe seliphenduka inhloko yekumbi. Wayithini? Ngifuna ukuthini kuwena sithandwa sami? uNkulunkulu uma esezokwenza into ngeke ubone. Uzombona esenzile bese uthi nanso ke leyo ndoda sifanele yenza le zinto ozayadume ngazo. Yazi igama likaNkulunkulu bani? Uma khuluma ngaphikiswa. Igama lakhe bathi umavula kuvaliwe. Amese khulumile akaphikiswa. Akaphikiseki futhi. Uyindoda engena protocol. Uzenzela izinto yena zenzeke futhi. Akekho okwazi ukubuza. Bonke basala bebabaza bebakaza kuthiwa hlobo lunike lo muntu lo nemimoya iyamlalela nolwandle liyamthobela. Hayi thina simazi lo. Uyazazi kodwa ukuthi uphethe inqoqonqoqo. Uyazazi kodwa ukuthi uhamba nengadla. Uyazazi kodwa ukuthi wena uhamba nengadla. Yazi kwesinye isikhathi yabona kwesinye isikhathi uNkulunkulu sibe simthathe for granted thina uNkulunkulu usuke simqale simuthi nje simqale njengamanzi ophuthu sithi usehlulekile la umntaka Maria sekuyabheda la ngeke senzeke. Uthi uNkulunkulu mfana wami athi mina ngeke ungikala. Mina athi uNkulunkulu athi mfana wami mina ungazi. Awusazi isandla sami. Awukwazi ukwenza kwami. Ungangifanisi mina. Ingakho obhala kahle athi angelinganiswe. uNkulunkulu akalinganiswa nalutho. Ngoba yikho into esiyaziyo eke yadlula yena. Konke okushe sikwaziyo ngaye yikona asambulele kona. We didn't discover it. Uyena okwambulile. Uthi mayibamba le ntombazane esishonile ebese yazi uNkulunkulu mina ngibe ngithuke ayimemeze. Ummemeza kanjani umuntu ongasekho? Ukhuluma kanjani nomuntu ongasekho? Ukhuluma kanjani nomuntu ongasekho maqedana kulalele? Ukhuluma kanjani nomuntu ongasekho maqedana kuphendule? Ukhuluma kanjani nomuntu ongasekho maqedana yenze into ocela ukuthi akakwenzele yona? Isekho nje le ntombazane esishonile. Ukhuluma kanjani nomuntu ongasekho? Kenzekani? Hey mina ngiyathuka. Nangu umntaka Maria esekhuluma nomuntu ongasekho. Ngiyangithusa.
nange ngithusa ambambe athi sukuma ethena zami neyizwa into engikhuluma ngayo. Ukhuluma nomuntu ongasekho, ukhuluma nomuntu oseshonile, ukhuluma nesidumbu. Akaqali hamba kuJohn chapter 11 engani umvusile nje uLazarus wammemeza. Hayi engaqali lapho, hamba kuEzekiel 37 engani wakhuluma namathambo ayikadafa. Wathi uNkulunkulu Hezekiya ukukhulume nawe. Ukhuluma kanjani nomuntu ongasekho ayenze lento uthi akakwenzele yona? Ukwenza kanjani lokho? Nenzani manje? Nenzani? Ningithuselani? Kodwa bafana bakithi kwenze njani? Athi sukuma, athi Talitha khumi, athi sukuma. Na ngiyibona le ntombazane akusekho ukuphila, ayisaphefumuli, mhlawumbe sebeyimbozile, mhlawumbe seyiyabanda. uLazarus kuthiwa seyanuka nokunuka sekusuku lesine. Kodwa nange ezokhuluma nomuntu ongasekho, yazi into angithinta ngayo, ukhuluma ulimi lakuba, ukhuluma ulimi lasegcekeni, ukhuluma ulimi lasekhaya. Uthi kuyena, uthi Talitha khumi. Akakhulumi naye ngesiHebheru, akakhulumi naye ngesiGreek, akakhulumi naye ngesiLatin, ukhuluma naye ngesi-Aramaic. Uthi ngizokhuluma manje ulimi lasekhaya, ngizokhuluma naye into egceke. Athi Talitha khumi, athi Nkosi, athi Talitha khumi, athi mntanami ngithe vuka, athi ntombazane ngithe vuka. Madoda amahle, bengathi uNkulunkulu bengavusa okuningi nakuthina. Engathi uNkulunkulu bengavusa imangaliso nakuthina. Yabona laba ayitshela khona ukuthi sekufile kuwena, abayitshela khona ukuthi they are done with you, abayitshela khona ukuthi they've written you off, abayitshela khona ukuthi sebekuphucile. Ingakho ubhala kahle athi ngiyokubuyisela konke okudliwe isikhonyane. Ingakho ubhala kahle esho njalo, athi ngiyokubuyisela konke, athi akuyosala nokodwa, akukho nokodwa kuyosala, konke abakuthatha, konke athi ngiyokubuyisela sekuphinda phindiwe. Ukhalelani? Bayeke bakuthathe, bayeke. Wathini kanti uJoba bafethu? Kanti ukukholwa kwethu unjani? Kanti ukukholwa kwethu, why thina sikholwe ngama-terms and conditions ethu? Why thina sikholwe masekulungela thina kuphela? Why thina sikholwe izinto mazizinhle thi? Wathini uJobe? Wathi uJobe, kakade ngafika ngena lutho. Athi noma kunje, athi alibongwe igama lenkosi. It took him 42 chapters to get the restoration. Athi ubhala kahle in 42 verse 2, athi icebo likaNkulunkulu ngomuntu wakhe lingeshintshwe. It took him 42 chapters. Ujaheni abakuthathe, let them take it, let them do as they please. Kodwa ngifuna ukusho kuwena, uNkulunkulu yokubuyisela konke. uNkulunkulu yokubuyisa engathi akaze kuthathwe, nabayokubona sewubuyiselwe bomangala, bothi uyathakatha, bothi wenza ngani? Musa ukubalwisa, balwiselani. Buyele esitorini sami
kuqelana nawe emgaqweni ukhonkothe nezinje ezikukhonkothayo. Baluselana. Zozuzani. Kunigama lishoyo uJesu engilithandayo kuverse 55. Her breath returned and she immediately arose. He then directed that she should be given something to eat. Her parents were astounded. He instructed them to tell no one what had happened. Wathi mnikeni into yokudla. Abazali bamangala. Uthi uJesu ungaxoxeli umuntu. Wethandwa zami. Khona ezinye izinto uNkulunkulu mekwenzela zona ungaxoxeli umuntu. Ngifuna ukuthi kuwena, in my conclusion, he is the God of the impossible. He is a God of restoration. He is the God of the impossible. He is the God of restoration. Ongenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Allow the process to take its course. Ungalwisani nako. Allow the process, but no. He is the God of the impossible. He is the God of restoration. Akhohlwa lokho. Two people, abanye uzobaxosha, abanye uzobahlalisa. So then mayse deke itafula, alideke phambi kwezitha zakho. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo.